Ukubengelela ngumango Thobane. Cela ukubengelela isangoma esibhulwa ngezinye esibhulwa ngamathambo. Namhlanje kunento engifisa ukuthi ngike ngikhulume ngayo. Elimaza abantu abaningi. Kunabantu ukuthi ethi umuntu ethi yena abantu abadala bakhuluma kuye. Kunomuntu uthola ukuthi uyafika uyahlola mesezenza umuntu owugogo eshintsha ivoice eshintshe ezenza ikhehla. Bakhona bakwenza ngokweqiniso lokho kodwa kukhona abaqamba amanga. Ngizokhuluma nje kakhulu ngemezi. Kunemezi namhlanje engazwani ilabo bantu. Kunemezi namhlanje evaliwe ilabo bantu labo. Kunabantu impilo zabo ezimile namhlanje ilabo bantu. Uzothola ukuthi umuntu hayi mina ngizokhuluma nethonga ethi mayesefika engene lo muntu eshunqise enze mesezozenza ugogo wakhe. Bakhona abakwenzayo lokho vele. Kodwa manje mina ngagcina kudala lokho. Manje sengizwa nabantu bethi hey emkhulu liyakwazi ukukhuluma idlozi. Uyakwazi ukwenza kanje. Mina lokho ngicela bonke laba abakwenzayo, laba bazi ukuthi benza into engekho. Beyiyeke leyo nto leyo. Leyo nto leyo isibulalile isizwe namanje yasibulala. Abantu abaningi abafika athi ngile ngakhuluma nethongo, lafike lathi ithonga ngiyalungisa izinto azilungi. Abayiyeke leyo nto. Mawuyisangoma bhula. Ubhule ma umthandazeli ma uphiwe ukuhlola hlola. Ngizombiza umthandazeli kanjani? Lento yokuthi abathandazi into yamanje. Kudala kwakuthiwa yini abathandazeli ngoba babekhethwa emasontweni ani eZayoni, khethwa kuthiwa namba abathandazeli bethu. Sengisho ukuthi ke isizathu sokuthi ngibabize ngabathandazeli yikho lokho. Umkhuba nje engifisa ukukhuza yiwo loyo. Abanye emakhaya kulalelwa bona ngaleyo nto leyo. Izingane ziphetha abazali ngaleyo nto leyo. Uvela umuntu awe athi mayisewile mesekhuluma yonke into ngendlela ayithandayo. Ngoba umzali uhlonipha ithonga, sekuyaphoqeleka ukuthi akahloniphe lawo manga lawo. Izingane ayihlukane nokwenza leyo nto. Mongahlambulukile nje hlukana nokwenza leyo nto. Mawunamacala ethongeni hlukana nokwenza leyo nto. Sengisho ukuthi ke enqondo ukukhuza ukuthi abantu bakithi into zabo zimosheke kakhulu ivalekile. Esuke ethi umuntu uyokhuluma isidlozi. Ethole nje umuntu nje afike akhuluma ukuthanda kwakhe kodwa kumuntu. Ithonga lingomcabango. Ithonga liyayikhulumela lona. Mawuhlola, mawubhula, ithonga liyayikhulumela lona. Umuntu elale namhlanje avuke ethi kuye sekukhuluma ithonga. Beza abantu bezohlola, efika umuntu afika ahlale lapha ashunqisa impepho, akhuluma eshintshe manje ethi uzenza ithonga la kubo. Alekho ithonga lakini elingangena komunye umuntu wasemzini yabantu. Isizwe sifile. Ithonga nje lakithi likhuluma kwasekhaya. Angazi ke nina nomelele le lakini lihambe likhuluma nje lingena abantu. Mina nje ngeke ngibathwe ithonga la komunye umuzi lizokhuluma kimi. Lingafika nje ngephupho lingitshele lithi dlulisele lokho emntwaneni walo, hayi uthi lize liphile kimi. Sengisho ukuthi ke ngiyakhuza lokho abantu abahlukane nokuchitha imizi yoyise. Nemizi yonina. Nemizi yomkhulu wabo. Le mizi yabantu enichithayo. Njengoba nabazali nje nezingane kubi kuyale ngalesimo leso saleyo nto ayiphele. Bayingcosana bayaziyo leyo nto. Phinde futhi ngikhulume ngabantu uthola ukuthi labantu laba bayakhipha emakhaya.
bayaya befike bekhipha amabhodlela bakhiphani bakhona abawakhiphayo kodwa bakhona nabenza ubugebengu ubushompe shompe aziyeke lezo zinto. Siyathokoza uMangothobani.